Bese kube zikababa uWillis Mchunu namhlanje. Khona amanye amakhomanda kade efile lapha e-office afika ngifundisa incwadi ayibhalile. Ngiyabonga ukuthi unembeza wakhe uthe noma ezama ukubekezela ethi inhlangano yobaba mkhulu lena kodwa unembeza wakhe wathi iyona cause obaba mkhulu bena bayifelanile. Unembeza wangavuma ukuthi ahlaliseke ubaba uWillis Mchunu mfethu waze waphuma. Ngibonga ukumela kwakhe iqiniso ukuthi akuveze ukuthi lento kuthiwa Government of National Unity is actually just a coalition between ANC ne-DA, and i-DA ngichazwe nayo Action SA lwa bhutwe Action SA uthi i-DA into eyifunayo kubantu ama-numbers ebese yona iyabahola. Yona inawo ama-numbers but ifuna ukuhola iningi ingenalo iningi. Ngathi uyabona ke manje luyambuleka kulwembu ke halala ziyakhala ke manje phezu kwabo abangqubuzane bodwa ngamakhanda kuze kuyobuya uJesu. Abangqubuzane kuze kuthi tshiyo sengivuthiwe. Ngiyabonga nje ukuthi ubaba uWillis Mchunu uphume with dignity. Ubabhalela incwadi wayeshayela isishopho sakhe wayohlalela ekhaya lakhe. Ziyakhala ke manje engabe bangaka abazozwa ugwazile kumkhonto ke la. Ugwazile umkhonto because iqiniso noma ngabe kuthiwa ulufuni alijiki ukuba iqiniso. This is what I love about the truth. Iqiniso aliyeke ukuba liqiniso ngoba wena awulikholwa noma ngoba wena awufuna ukulamukela noma ngoba wena awukho ready for lona. Iqiniso aliyeke ukuba liqiniso. Iqiniso alishintshi. uNkulunkulu onamandla, umoya ongcwele, uJehova ongcwele. I know. Nisakhumbulani uPepcorn isikhathi sawo ke manje. Ake sibuyise uPepcorn abahlali. uPepcorn awubuye hayi ngoba ayisudlala ifilimu. Iyadlala already ziyaphenduka. GNU, GPU kubheke phezulu kumapeketwane. They are trying to buy face. Balibele benza ngazi ukuthi konke kuhamba kahle, konke kuhamba. Moya ongcwele. Ngithi kunina moya ongcwele. Thatha indawo yakho baba. Thatha indawo yakho. Umuntu omnyama makabuyele kule yanto le uNkulunkulu abemdinga ukuthi abe yiyona. Umuntu omnyama akabuyele beyile yanto ephezulu ekhekheni. uNkulunkulu futhi thina akafuni nathi. Laba abahlangene baba lumbimbo olodwa nabelungu. uWillis bekumele ukuthi aphume kule yanto. Commander, hayi siyabonga. Usebenzile. Njengamanje lo action uthathwe ubaba uWillis Mchunu. Uyazi ukuthi uzokwenzani? Mana ngixoxele mawuthi bungakawupopoli ukuthi uzokwenzani. Uzobonisa nalabo abangaphakathi kwi-ANC. Angikhulumi ke ngama-leaders. Ama-leaders, they understand exactly what's going on. They are in it for themselves. Mina ngikhuluma ngalaba abavoti abawazi amagalela ababa uWillis Mchunu. Laba nje abamavoti, the ground forces. Ngithi nina kiningi ama-ground forces e-ANC. Ubaba uWillis Mchunu is showing you guys ukuthi lento eniyisupportayo uNkulunkulu namandla. Umbedo wokuqala wokugcina. Unembeza wakho umlahlile. Ngiyabonga ngoba abasenawo unembeza uzobalahla. Ngeke uzuyivuma unembeza lento enzeka lapha ya. Ngoba phela unembeza, it's the spirit that's within you. uNkulunkulu ngaphakathi kwakho libeletha nawe uthula uyabukela. Thatha indawo yakho moya ongcwele phezu kwabo, deala nabo one by one. I'm so grateful to you Baba uWillis.
I'm so grateful. Njengamanje ngoba wena usuthathile ligxathu olithathile engazi ukuthi lingaba igxathu elembula ulwembu. Wona wonke umuntu ongakafuni ukubona ukuthi kwenzakalani. Nobethi uyaziba, nobethi uyaqinisela, nobethi uyabekezela. Ebebona ukuthi umuntu omnyama udayisela umlungu emini kwaba. Hey, buka nje imhlolo ekwazi ukwenzeka eParliament lase South Africa. Izinto ekumele zilungiselwe iParliament liyishamthetho se-South Africa, kodwa kunezinto ezigijinywa zishushumbiswe emacourt ngoba kwaziwa ukuthi amacourt lawa vela aphethe uRamaphosa neDA ngezandla zombili. Ukhisho o Dr Hlophe. Hey, uyabona lo yababe ngendlela asehlukunyezwe ngakhona naye eyedwa nje. Kodwa ke ngiya understand uthi uNkulunkulu akakunikeza ungaphezulu kwamandla akho. Kusho ukuthi amandla ka Dr Hlophe impela hayi asikakabona sizazwabona. Hayi kuningi guys, ngaze ngixubanisa ama topic khona la ngoba manje kuningi. Kodwa ngithi nje hayi siyabonga babuye lisimchunu ngokuthi uphume kule uyisesihogweni lapha yana. Siyabonga ngokuthi uyikhiphe esihogweni. Ngoba lesiya sihogo lesiya yilesi esingacimi esingashe. Usilibele sishe njalo nje asicimi. Abasele kuso nabo bayasha. Bayazi onembeza yabo bayabalahla because at the end of the day niyalazi iqiniso. Noma ningayiqulekisa kodwa iqiniso lona niyalazi. Nilazi njengoba nisazi nini. Asibonge Commander.